kuloko kuxolisa kwabo futhi bazofuna nosizo laDumisani the lawyer. Hawu, ingabe niyasho nje nina ukuthi nizofuna i-lawyer ezonithathela le case pro bono, hhayi ukuthi nilokhane nicasha ngokuxolisa la. Mina nje bengingeke ngibaxolele lapha, ngiyadlala bengizobaxolela kodwa bengizomhlohla uDumisani. Ithi Dumisani the lawyer Bey, ungabasizi laba. Bese uyasho uDumisani the lawyer Bey. Plus vele uDumisani the lawyer wayevele engafuni. Ethi nje hhayi yena lento nje ubesey'tshelile ukuthi uyaphuma kuyona nje. Ucabanga uSani wenzenjani? Wamncenga ukuthi akabasize. Kodwa Sani. Kepha ngiyacela ukuthi ubasize. Wenzele mina. Shuthi mina nginosathane. Yabo nje uSani wangenzanga ngabona ukuthi shuthi nje mina usathane wami mkhulu kakhulu, mkhulu, mngaka. Hawu, mina nje ngangizothi okay, ngiyanixolela